Waza nendlebe ngize nendaba. Allegedly wengane zakwethu amalungu e-MK Party. Amalungu e-MK Party in good standing nakhona. Nothi uMankashela. Bafowethu cela ukunitshela nje for free. Niyabona njengoba sithembula ku-MK. Ingoba siqonda ukuthi sifunani. Asizanga la ngoba silethe ukubhoreka okanye mhlambe siza la ngoba mhlambe samaZulu njengoba abanye bayebasho. Cha. Sizela ngoba sesikhathele, sifuna ushintsho. And ubaba uNcamalala siyamazi so president ukuthi wenzani eSouth Africa. Izinto eziningi lezi esenijika namhlanje okanye sebeyijika namhlanje bethi akenzanga lutho thina siyazi ingakho sila. Manje kuqondeni bafowethu lokhu ukuthi uma nenza ngalendlela enenza ngayo angeke kube mnandi. Njengoba nibhizi nikhokhasa nina. Nikhokhasela ukuthi nifuna ukudelay ushintsho lolo silifunayo thina njengamanje. Yonke lento eniyenzayo futhi yabona make kwaba nama-by election kuhlala kuzovela amapetupeti ukuthi obani nobani they are working with the opposition. Lento le siyabhora. So bafethu iyekeni lonto. Umuntu owaziyo ukuthi akazele lento esizelela ku-MK akasishiye ngokuthula. Asishodi ngabantu la ku-MK sibaningi kabi. Asishodi ngabantu la ku-MK. Okanye mhlamba abagqoka iregalia ngoba phela nanzela ukuzogqoka iregalia surely uma ngabe ningafuni i-MK Party wine nisebenza nabantu abangale kwagogo kuyacaca vele ukuthi kwanana nivotele i-MK Party. Manje nifunani? Bafethu angeke iphele kahle lento. Angeke sinikhiphe kamnandi la ku-MK. Uyabona nje laba amagama abalokho evela. One day angeke sinikhiphe kamnandi. So mina ngithi nje kini ngiyanxusa. Ngiyanxusa bafethu. Uma wazi ukuthi la ku-MK wena uzela ukuzovimba ukuthi kungangena abantu aba-right ezikhundleni abazokhuphula iqembu, kungene nina enizobuyisela iqembu emuva, enaziyo ukuthi nisebenza nama-opposition okanye nisebenza nabantu be-ANC. Kwazini lokhu ukuthi nizovela nonke. One day sobamba oyedwa uzonikhipha nonke. Uyabona nina kulokhu kubala amagameni. One day. So angeke ufike u-2029 nina nisela ku-MK Party. So mina ngithi kini sishiyeni madoda. Into ebuhlungu ukuthi nizele. Nina nicabanga ukuthi siyadlala. Asidlali la. Nizele nina. Ngisho ungahamba ushonephi. As long as uzele, sokubamba thina. Sokubamba la umncane khona. So bafethu iyekeni lento eniyenzayo. Manazi nje ukuthi anizele lento esizilela ku-MK sishiyeni madoda. Thina akukho la sizobalekela khona nina nizosazobalekela kagogo. Thina akukho la sizobalekela khona. So ningacabanga ukuthi mangabe nenza lo dodweni soniyeka. Sininyeke. Siyolwa nje size sibe bafishane impela nje silingane noGodoli. Angeke size siniyeke. Lokho nje kuqondeni ni right nje nisapentsuza manje angithi abanye abakholwa lezi zinto abayizwayo. Abakholwa abantu. So nisakwazi ukuvimba ukuthi ayikho leyo nto. Hey. 2029 angeke afike nina nila. Funa nikwazi lokho. Njengoba nikhokhasa nje nini ukuthi nifuna ukuqumba phansi i-MK, nathi siyakhokhasa ukuthi abafuna ukuqumba i-MK sodila kanjani nabo. Sonibamba. Liyoba linye nje ilanga sonibamba. Sonibamba, siyonibamba kuyophela ukuthi insizwe isosha.
solibamba madoda. Kumele nikwazi lokuthi thina sinalo elinye ikhaya thina sisazobalekela kilo simile la. Manje akeke ezidlale nina sisazodlala ukufa thina. Kwazini nje lokho nje. Kwazini nje. Ozonda yazondeke vele asincengani. Vele azizile kini thina la ku-MK. Vele nje azizile kini besinganazi nokunazi sihlangane khona la. So nje umuntu akakwazi lokho ukuthi lento akayenzayo one day one day ngizobona ukuthi akudlalwa la. Asidlali la.